Awadilika amabhilidi kwavele kwamnyama ezweni. Azonda amadixa yajoja ingwenya zamnyama zonke engabe zidla mthimuni. Maningi awamathatha esithandweni sokuphila, ngithanda ubumbano kula madoda. Kusukela esafunda isikole into eyodwa zange ajikelana. Ukuphambana kwemibono ngiyazi kukhona, noma ubona sebedakiwe ungabathuka, bahlale ngaphansi komthunzi bekhuza sogodi isibhamu. Uqhosha ngokwenza kwakhe, ngiyazi ke wena ubona benza. Hlala phansi uthuliswe ngaze wenze flop. Xolani bafana bakithi, kodwa ongezwa kahle ofuna ukuzilawula makayethuba lethu kwamaziphathe. Awadilika amabhilidi kwavele kwamnyama ezweni. Azonda amadixa yajoja ingwenya zamnyama zonke engabe zidla mthimuni. Izolo bangithumelela umlayezo, ngizwile ukhona ogxekwayo. Umqeqeshe baqeqeshe lela bhola ubungalibamba ingane daqa. Uthathe zakhe George umbulale ngazo mtsheketsheka, ubatshele u-accident ukuthi yeyi ave kumnandi ekhaya. Thasha uthinta ikesi lezitawudi nesenkehli, mina ngizophatha ibhomu ibhayisikili ivama uthinta ugcasa usithathe usibeke endaweni yokuncebeleka. Sidla impande simajongo sikhuphula inyamazane. Mgoba KB nesosha nitsheleni ophepheli bovu osigila mkhuba noma Durban ukuthi namhlanje nkulu inkonzo sobe siyibambele phezulu esitezi. Hawu sihole fobayi. Hawadilika amabhilidi kwavele kwamnyama ezweni. Azonda amadixa yajoja ingwenya zamnyama zonke engabe zidla mthimuni. La ngiphethe ishumi lezifebe khala mfazi khwele ebhasini bafika lishona siyodla umjonjo kwayanguye sifike sigqilaze khonkolo. Thwala inja wayifaka i-challenge kodwa sawina ngepoyinti. Wagiya kancane u-69 uthi omncane obande ngephunga wajayiva zamnika usicela umsweli ngeso ngibonile ixega imkhonto zonke isifebe emnyama woshintshintshi ladunuza baby face thatha isesheli sentombi siyobikela umanosha. Awadilika amabhilidi kwavele kwamnyama ezweni. Azonda amadixa yajoja ingwenya zamnyama zonke engabe zidla mthimuni. Sikhindi besuthu ubheka ufulele kwanetha silale esidlini sodaka sidla isitshulu samazambane wakhafula bedla abanomzane. Fihla amahlazo number 5 engaze kufika usokhaya. Quiet ngixolisa ukuthuma induna abekwa, ngicela ingitshelele umamosha engakamoshi ukuthi ngesabatha kathatha umbhobhe batshele obhale wahaya le nkondlo ukuthi umakhulu efinqana umabhodlela abukhala ashibilika enyameni. Uspika khuphula ivolume nabangaphandle bafuna ukulalela ugidigidi nyawo zendlovu. Ebatshela ukuthi ngiyabathanda abafana bakwelakithi kwaminza nabafana bakwelakithi entembeni ababe into eyodwa begqoke beconsa kodwa bengakhohlwa ukudodisana nokukhulisana ngokomqondo. Danke, ngiyabonga. Bekumlayo imbongo ecebozayo.